igubhu zikhona Yeah. njoba igubhu zikhona nje Yeah. ziyasebenza Yeah. bangalaleli lento ehlezi ishiwo ubhaka athi igubhu azikho ayikho leyo nto leyo ubhaka nje uqamba mangahlaza lo mfana kanzama uqamba manga igubhu zikhona Hawu zikhona igubhu ziyaphila futhi lana ke ngivakashele inyanga la uSpokwe sendiya hey into engitholayo ke lapha namasikhuluma sikhuluma udaba lwegubhu lapha siyazi ukuthi ke nje la inkundleni zokuxhumana kunenyanga ke esiyaziyo yaseThekwini engazwani nendaba ethinta igubhu futhi uthi ayikho ngizwe nje ngiyamlalela kakhulu ngiyamlandela kakhulu inkulumo zakhe ngoba ugcine usuhleka hayi ukuthi angisho nje ukuthi usomahlaya kodwa ugcina usuhleka uKing Bhaka ama ekhuluma cause uvele eqonde straight esho nje ukuthi into egubhu nje into engekho manje uSpokwe sendiya hayi useyagadla ke manje laba fowethu nami ngicine sengihleka ke la manje ngimbuza uyasho ukuthi hayi uBhaka akeze azomenzela isigubhu ukuze ebone ukuthi igubhu ziyasebenza. Okay mkhulu ngila kukhona into ebizwa ngegubhu kuthiwa idonsa imali kanjani njani so ngifuna ukuthi ukwazi ukuthi ikhona into ekuthiwa isigubhu noma nawe uyazenza uzithini lapho zikhona igubhu ikhona igubhu ziyasebenza futhi kakhulu ziyasebenza igubhu zikhona sinazo nathi siyazenza ngokwehlukana kwazo thina ke ngenhlanhla ke sayifunda zonke igubhu la ekhaya uma sisikipha nje sisinikeza umuntu sikhipha 2 umfazi nendoda so sisuke senzela khona lokuthi igubhu ngoba phela zidume kabi kuthiwa ezinye ziyahlupha ezinye kuthiwa ziyadla lokho esingakwazi ke thina asikwazi ukuthi ziyadla igubhu thina mhlawumbe uthola ukuthi abantu bayiguqula ngenye indlela bathi sidla abantu hayi akwenzeki la kaSpokwe sendiya lana azibadla abantu igubhu zala ekhaya into eziyenzayo kuphela nje ungaziphakela wena ugoloko kuphela nje uyiphakela uju njengokwenjwayelo nje zidle kona azidla abantu hayi azidla abantu siyazenza kakhulu niyazenza igubhu esokuphilisa esokuqina lezi igubhu zoyi2 la nasemabhizinisini nalesi ke senza esilanda abantu amakhasimende esilanda amakhasimende esilanda nesiqinisa ibaya imfuyo njengokuthi nje unesibaya siyasenza isigubhu sokuqinisa imfuyo sokuqinisa imfuyo yakho esibayeni ukuthi yandi imfuyo yakho ingafi siyasenza leso sigubhu okay okunye uSpokwe sendiya uyakwazi ukuthwasa uyawathwasisa futhi amathwasa abanye ukuthi mhlambe bakhona abanye abangemva kwakho engathini ubafundisile ukuba inyanga mhlambe yini ubathwasisa amathwasa akhona amathwasa akhona naphambilini ngeke ngaba nawo ngenxa ukuthi ke bese ngiba umuntu obhizi kakhulu amathwasa afuna isineke afuna uhlale phansi ungayaluzi ngase ngithi ke hayi kulokhu kwamathwasa ake ngiqale ngikuvale kancane mase uNkulunkulu engihlelela isikhathi ngizobe sengiyahlala phansi ngiphinde ngibavule kodwa bakhona ogobela engisebenzisana nabo ngokwedlozi uma kudinga into ethinta amadlozi nedinga amathwasa ngoba mina geleke ngithwasisa ugedla ngithwasisa izithunywa umuntu mayihlushwa zithunywa nohlushwa ugedla ugedla ke sizolichaza ukuthi ugedla luyini ngoba abanye abantu sohamba kwenye video siwathole abanye abantu osebenzisana nabo ngani mhlawumbe kuyoba upart 2 wevideo la esobe sikhuluma khona nabo besichazela nabo ngani mhlawumbe bachaza kakhulu futhi ngawe ukuthi bayakwazi so hamba sifike kulolo daba kafushane ke lapha weSpokwe sendiya before siphethe ngizofisa ukuthi usho awakha amagama okuphetha okanye kukhona mhlawumbe kusenhlizweni ofisa engakubuzanga mina ngakho uthola ukuthi wena uyazi ukuthi ufuna ukuveza futhi ukuvezela abantu kodwa mina ngokwami sengitholile ukuthi hayi cha uyinyanga impela nabantu bangeza bazosebenza nawe ikakhulukazi nje siyazi ukuthi ividiyo izobukela abantu abaningi ila kwaSpokwe sendiya bazoza abantu bazothola ukuthi basizakale yebo okwakho ke Spokwe sendiya sengiyacela ukuthi mhlambe ukhulume nababukeli emakhaya ukuthi ke
yini mhlawumbe enye obaphathele yona mina engakubuzanga ngayo ngoba mina nguvusi ngazi okuncane mina ukuthi inyanga yenzani anginalo ulwazi yabona khona nomunye umuntu ongazi ukuthi ena kwenzakalani laphana enyangeni ake uchazeke ukuthi cha uyabona nje mawusangena lapho eziningi izinto Spokwe Sendiya ambulelwe kuzo emhlabeni eziningi kakhulu and baningi abantu esengibasizile kodwa nje engingakusho kodadewethu nobhuti nomama abasemshadweni uSpokwe Sendiya uyazenza kakhulu izinto zabantu abasuke basemshadweni nabasuke basebudlelwaneni isikhathi esiningi abantu bayajwayela ukuhlukumezeka othandweni thola ukuthi umuntu wakho usebheka le nale nale mawusufuna ukumbuyisa noma usufuna ukumbamba ukuthi ame nje ahlale la ekhaya into engayisho nje leyo kakhulu engibase kakhulu kuzo nokwelapha ke nje umuntu mayifuna inhlanhla efuna umsebenzi efuna zonke lezo zinto sesiphetha ke ngicela ukuthi ena ushiye izinamba zakho eSpokwe Sendiya ukuze sizothola ukuthi bakuthola abantu ukuthi utholakala kuphi na kuphi Nkosi yami cha uSpokwe Sendiya utholakala khona la uThobothini kusekhaya ke la njengoba ngitholakala lana nje inombolo zami ziyatholakala ithi inombolo yami 072 95 46 709 07295466709 iyona namba yami le ngitholakala ngayo na WhatsApp ngitholakala ku WhatsApp na ku Facebook kuphela na ku TikTok awukho nje ngikhona nakhona ku TikTok kodwa nje angixelile kakhulu awubhuli online hayi angisengangeni lapho angifuni futhi ukungena uboze bekuskema ziningi kahle mangabeka nje ngendlela yedlapha izinto zengane izinto zengane ezofafablana thina ke sibo fafablana sesibadala asakwazi ukungena singalala ebusuku amakhosikazi ayasidinga bizino TikTok siyabhula ebusuku sithi abantu abafaka imali ko 100 rand akwenzeki sizenze lezo zinto lezo ngikuzwa kahle Sendi ngikuzwa kahle kakhulu okay hayi ngizodlulela ngizoke ngiphinde ngithinte nabanye ogobela ke njengoba besishilo ukuthi siyafisa ukuthi nabo bechaze yabona ngokumsebenzi wedlozi ukuthi khamba kanjani sengiphetha nje akukho kunye mhlawumbe ungathanda ukukusho noma sesingayivala into bengayisho nje bengingathi ke kubabukeli bonke nje abahlale bazi ukuthi umfoka menyuka uSpokwe Sendiya yonke into abayifunayo abantu bazoyithola and funeke bazi ukuthi igubhu zikhona njoba igubhu zikhona nje ziyasebenza bangalaleli lento ehlezi ishiwo ubhaka athi igubhu azikho ayikho leyo nto leyo ubhaka nje uqamba mangahlaza lo mfana kanzama uqamba manga igubhu zikhona zikhona igubhu ziyaphila futhi hayi ngicabanga nawe uyayizwela ukuthi igubhu sikhona futhi umtshela bukhoma ngimtshela bukhoma silala emhlabeni lingana thina siyayikhanda igubhu kwayena futhi mayifuna ukuzoqina keza azoqina nimkhandela isigubhu nakho hayi ngikuzwa kahle Spokwe Sendiya sesisela bafethu siyacela ukuthi abantu abaningi besilandele ku TikTok besilandele na ku YouTube si channel hamba phambili umkhanya kude sithi siyabonga.